Abiram. Yini? Ubukhuluma noAntara. Abantu abahlakaniphile abazikhathazi ngokuthi abanye abantu bazothi umuntu oyingabazayo ngokusekelwe imbono yabanye akasoza aqhubekela phambili. Kodwa ngezinye izikhathi asikwazi ukukhohlwa abanye. Kodwa singabanye babo. Abiram, hlala phansi. Hlala phansi. Woza. Hlala phansi. Manje ngiyakholelwa kuwe ndodana. Angeke wenze isinqumo esingalungile. Angazi ukuthi yini elungile nengalungile. Ngenza lokhu uAntara angitshela ukuthi ngikwenze. Ngitshele kungani ungakalali ngalesikhathi? Ingabe ukahle? Ngiyaphila. Ngizokunika lokho. Le ndandatho yanikezwa uAntara ngenkathi yomshado wakho. Aw madam. Yini? Into enhle ukuthi sihlanganile. Umphathi wakho Usekitchen ufundisa umpheki. kulungile. Uyapi okwangempela? Ngiyofundisa umphathi wakho. Mana awukwazi ukungena ngaphandle kwemvume yakhe. Uke wayicela iqala imvume yami ngaphambi kokuthi umemezele igama lami. Okuqala wangikhaphela. Manje akasavumi ngize lana. Yini manje? Konyuka amaphaphu nje. Vala amehlo. Donsa umoya. Kuhleke. Uzizwe ungcono nje manje. Hayibo madam. Sukani. Hayibo, umlilo cima. Lo mlilo uzokwanda ubonini kanti wena? Phuthuma, thela amanzi. Uzeleni lapha? Ha? Vishwa. Ungenise ubani? Ngithe ungavumeli umuntu ukuthi angene. Uzeleni lapha? Uxolo mnumzane we. Thula. Wena ulapho kuzizobonisa ubula bakho. Phuma njengamanje. Phuma. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.